Babuye bakhona emakhaya okhuluma ngomthandazo uDlamini. Namhlanje sizokhuluma ngokuhlonipha ukuphahla nebumcwa bekuphahla. Nokuthi ukuphahla ufuna uphahleke ngabantu abakanjani futhi ufuna ukwenza kanjani. Ngizobika ngeSwaziland, America, Zimbabwe, UK, South Africa. Namhlanje ke silapha esigodlweni sami. Ngihlezi ke nabantu abakase bazi ukuthi ucansi into kanjani. Abantu abasemachijini ngame emagama kodwa bakhonza ekuphileni churchini Zion. Abantwana laba basekhaya la ngihlala khona mebakithi. So into yakho oyenza ufuna uhlonipheke. Mose emalangeni into efana lezo ungasondela eduzane nazo. Ziyise ziyaphupha. Namhlanje ke siphethe impepho. Sizoyikhanyisa manje ibhuye njengamanje. Impepho le iyasebenza kakhulu. Impepho ihlanganisa amadlozi nezithunywa. Ivule ivini amaphupho impepho le esisebenza ngayo njengamanje. Ivula umsebenzi, ivula umsamo, ukuthi into zakho zikhanye, zikhambele kahle. Mbukelo khona ekhaya. Akukho okungenzeka phethe impepho. Siphethe futhi ke nelokhu nesnef. Sikhona futhi ke nesnef la. Uyasithela phezulu isnef. Thela phezulu isnef. Usikhulumisa ukucela inhlahla. Uyahlangana namadlozi. Hlangane bonke abantu bomndeni. Lesibahambe emhlabeni bakukhanyisele kuvuleke into zakho. Noma uhambe kumuntu wesintu akunikeza umuthi miswasho. Kuvuleke kukhanye kuvuleke ngisho nemsebenzi. Bese uthela iwayini na unalo siphethe notshwala ngaphezulu. Sikhanyise futhi nekhandlela emhlophe. Lokho siyaphahla. Sesikhuluma thina ngale mpilo yakudala. Sasisebeza leya bokhokho omkhulu. Yasibangasekho emhlabeni lena namhlanje idemon. Lobu utshwala kukhona abaphuza yakho bangaphuzi. Indlela ihlanganisa ithunywa namadlozi. Impilo yakho iwaziya phambili. Noma ungenza emhlabeni, amadlozi akho angahlangana ungakothwala. Ngeke luke lutho. Uyafuthi waste imali for mahala. So babona bakhona bakhala lapha sesiyacela manje sizophaphatha bokhokho omkhulu ukuthi manje kukhanye. Kuvuleke yonke into. Uma ucela ngendlela lenhle, ucela ngesizotha. Akusho ukuthi ungalona itshitshi ngokwazi ukuphaphatha. Laba ngibabeke ngoba ngifika ukufundisa ukuthi into eyenziwa ngabantu abanye abasakathombi or abanye sebathombi bangakalali ibe namandla kakhulu kangakuba nothi uyongena isizibene, uyongena epophobeni. Uyaye ungalali umuntu wesimama, ungalali umuntu wesilisa, uzile uzokwazi ukuvuka ungena epophomeni. Yonke into eyenza ufuna uyizilele. Ayikho into eyithole kalula. Yonke into idinga ukuthi uyisokolele ukuze ukwazi ukuthi ugeyini, uze ukwazi ukuthi futhi ungayiwaste kalula leyo nto leyo. So njengoba le phepho siyibukisa kanje, ukhulu umsebenzi ewenza olempepho le. Ivula inhlanhla, iyakhayisa, phakisa yonke into. Wagijima ngespeed esikhulu but emuva kula la ufuna ucale khona. Ungathi uzogijima phambili, thwebile ebuva yocela phansi. So babona bakhona iloko ekufika ulifisa kwa namhlanje ukuthi isiko limcoka kakhulu. Yithi ukhola uthi usindiswa kodwa isiko lakini uligcine usigabe isiphandle. Bothi usaba mina ngumfundisi wakho mina ngingenda bakhozi mina owamsebenzi ngiyawenza. Ngiyagcina amasiko ngihamba ekhaya imbuzi bangigeze ngenyongo kukhanya into zami ngibuye kuwe ngithi asikhuleke size Jesu ophezulu kuJesu. So ke into ebucoka ukuthi sihloniphe abadlozi onke lapha ekhona khona. Ukelo khona ekhala ufuna kubuza ungabuza lapha futhi ungakhomenta lapha. Asinankinga sinome ebandleni lakho sizokhuleka nawe. Asinankinga lapha ngiphethe ingane ezi2 ulindo okuhle umthethwa noncamsile Hadebe abantu engisebenzisana nabo lapha ekhaya. Batala bala ekhaya akusebenza abangaphandle abacashiwe bakhona khona lapha ekhaya. So ngibele lakhe lakhaya kwaba khona izingane ezikwazi ukuthi ziyiphathe kahle. Ongenhle uncamsile ufundile ufika ka grade 12 lo ongenzansi ulindo kuhle nayo lisiye kwa grade 12. So sisathi uNkulunkulu ngabakhanyisela bonaka ababona abathandazi ababona bala bendabuko cha bangisiza kulo msebenzi wami. Okwami ngifisa ukuba ukuthi bashade batheke izimoto ngibasize ngosiza khona babe baphoyisa mathishela ngabameli babe ifundiswa eziphambili but bangalahla amasiko noma sibanemali ngibafundisa lokho ukuthi bangalahla amasiko noma sibanemali sebenza konke noma bangakhonza kwezinye inkonzo but kusekhona mina bazokhonza kule lami ibandla. Chaza ukuthi ingaza kwethu ke nani emakhaya babambisene abantwana bakhona maka lapha nje akekho ngiyambona ukuthi unesithunywa la ayikho noyedwa futhi akekho kufika ngabe ngimfaka umoya ngenkani cha abebende bashade bakhe imizi yabo. Lokhu nabo ufuna ngibakhulekise ngibathandazise makukhona okukhona ekhaya omncane nembathi unenkela imoya mlungiselene nokwela bakhona emakhaya osizakala nani bantu abadala yikani kusiyekisa amasiko ethu. Kwamba bashwa 98 abeyisoja but isintu abesihlonipha kakhulu. So namhlanje ningisayoni ngiyakhuleka
ngithandaza ngiyaprofetha noma ukude futhi ngiyaprofetha ngikuthandaza wenza ngiwasho nangamanzi mawudingeka umuthi ngiyawulanda. Inkosi ibusise mbukelo khona ekhaya, siyanithanda kakhulu. Inkosi ibusise, sale kahle.